Ntombi wena wangala ngobuthi mina nginalutho wena wangala ngobuthi anginalutho nalapho yakhona kefana vele uzobuya uthando lemali liyaphela olwama liphela ohlala lukhona ngake ngasho ngathi uzobuya ntombi yabantu ngake ngasho ngathi la ngiyakhona angikulunga vele uzobuya ngake ngasho ngathi la ngiyakhona vele uzobuya ntombi yabantu zasha phela kubasa amahlaba ngaphethe amapetsheze phansi aphathela ngikhamba phela mina ngimba ngamkhozi amaqonga intombi aqaba nomkhozi umkhozi ambize ngebhinqa abuye ambize ngomthakathi ngangilekela esengwele zana wethu awuze nje sithini isifethe sofuthu lapha batsha ngikhetshele namasifethe sofuthu yafuzisa siba ngifuzise kabi ngifuzise ingane ngokubeletha ifo inkomo zike zagidla igadla safi isipongwana zapiqa zapiqela umfazi wendoda tataza wemtatazi lahla nkawu uyanibingelela ufukuza omncwadi ihlola mlazi langilanga ngokubuka amathanga ntombi kasibambezele ngayipholisa maseko kushe yakhe ayengibambezelanga ngipholisanga maseko uma wengane yakho ngambalekela mina ngilandela uye lona umlunguzwe engoje kushone ikude bathi walunguza kusheni namamba yavuka ukuthi ayizange ngeze gadla ungane yayisibona idlodlo kala kade sasifikile ekhaya nami ngithatha ithuba ngempela ngiyakubingelela ngithi ubingelela umzukulu kaNgwege kaMahilelo uyafuzisa Silwane uyafuzisa Tokolo njengani phela mina ngindodakazi kalelwe yibovu inkosi yamaswazi uStake ejikele eshobeni isiquva la sawumuntu omkhulu sase sifikile uzithi singena kanjani azwali kanjalo azali nawe suka singena ngolunye uhlobo hayi ngolunye uhlobo ngempela konakele hayi kubi kunakele injalo njalo sanibona siyabingelela sasona hayi siyaphila hayi siyaphila hayi kumahala hayi kumahala sale nisale ngithele ufuna ngithele kamba kahle cha sisacela nje ubhuti basale sebebingelela bayichaza ubhuti ukuthi yiliphi leli qembu bangobani bakobani abaqhama kuphi nendawo ngiyazi ukuthi hleze kuyokwenza kube khona abakhumbulekayo ukuthi hayi liyakuthi siyazi nje hayi ngiyabingelela kakhulu kuba bukeli besiteshi 1 KZN ohlelweni ugubhu lwami cha igama ngumkhanyiselo wanzimande eRichmond hayi kuseyiyo nje leyo ndaba nakulonyaka siyazama phela hayi kushubile ukhali iginci kuphela kuloko ngokusuka ke ngisuka ephatheni eRichmond siyathokoza Nsimane iqembu lelo hamba nalo iqembu hawu sengicishe ngalibala iqembu libizwa ngamanxele zitshudeni zami lezi ezifundela nansi lecturer ke yeyiginci awusuka uTamathola akuyena neprincipal lecturer uqobo lwayo yakuba seyinazi izitshudeni nje namhlanje zizofaka ijazi ziyagqokiswa ijazi ziyagqoka namhlanje zithola imezane namhlanje ngiyathatha kanjani kodwa khona ezinye iningi nje ngingayiboni izikheshe lezi ngoba phela zihamba nganesandla zonke ngoba ihamba ngane yebo zihamba nganesandla kulungile mntakababa angibingelele nami ukubabukela emakhaya ehlelweni ugubhu lwami mina ngonkosikhanyile wakwaNonjiwe kwaMthimkhulu ngibuya le matati lapho ngisuka khona esigodini sakwaliphindwe endaweni yakwaMango mina ngaziwa
umculweni ngisasengane kakhulu ngiyafika njengoba isho nje lecturer mina ngiyibiza iuniversity ke ngoba ngize ngaphasa kwathiwa sengisesimeni sokuthi manje ngingaliqoqa ijazi ngingakwazi ukuthi ngihlanganisayo nami ngingaliphumela minxeba nginayo iproject esenginayo eyaziwa ngesifede sofudu futhi nje ngingakusho ngingakufihli kubabukele emakhaya ngisizwe uyena ubaba kakhulu ubaba kimi angawubhuti kona ngokubonakala kodwa ubaba ungizele ngokwasemculweni ngayo yonke into qala kwami ukuhlangana naye ngihlangene naye ngoSeptember mangihlangana naye ngisidlala kona isiginci ngempela bese ngisidlala naye wakhombisa ukuthanda kumsebenzi nokubamba kwesandla sami wayesethi hayi angakathi ukungiqinisa ngempela wathi hayi mfowethu ngingathi ukubamba wathi hayi ibona ingathi ngasebenza lento sisazoba nesikhathi esanele vele sokuyixoxa nje ngobuningi bazi indaba esinazo yebo bhuti ngiyabingelela eNingizimu Afrika yonkana cishe nomhlaba wonkana ngoba ngicabanga ukuthi wonke umhlaba siyezwakala isiZulu yebo umalungelo lo wakwaMntolo Sibongo ngaziwa ngelika Camladies ngelika yebo ngiqhamuka lenzatsi esithi Mathathi nami endaweni yaseMazaleni ngeqile induna engiphethe ke yasekhaya komama umalume sister yakwaDlamini Swamadoda siyabonga come ladies lingeqile abantu that ayikuzobheka come ladies yebo Swamadoda siyabonga kakhulu sajabula ukuhlala nani insizwa sizazobuya nje impela sizothi uxoxe kabanzi kodwa kokwamanje ake ngigijime ngempela ngithi nje ntini ningihambe ngekhaya komama ngithi ukuyokha nje kabili kathathu indaba bangishelele ngihambe mina ngilanda abaqobi bathi wemali Kiyasebenza
engimthanda kakhulu uGubhu lwami. Sihleli nezinsizwa lapha amanxele. Ngifisa ukwazi lapha ukuthi yindaba la ikhetha ukuyibiza ngamanxele. Hayi, ngicabanga ukuthi emshana Yebo. angikusho nje lokuthi phela njengoba ngikhona Yebo. insizwa ngithanda into eyodwa ukuthi sibamba ngesandla esifanayo. Oh. Ngazothi hayi ake senze le group. Yebo. Ngithanda ukuthi ke nabantu abasadlala iginci Yebo. ngiyakhonza masike safika enkundleni sagibela nje stage. Yebo. Hayi masike sakhwela eqongeni basho njalo ngesixhosa bathi kukhwela eqongeni. Masike sakhwela eqongeni yebiye laphuka. Yebo. Lapho kuze sibanje ubukhoma nje kukhona inkositini kunensizwe esihamba nalo kuthiwa uMalidi. Umfowamemela hayi la icimbini hayi kunzima kakhulu. Umfowamemela. Msawami lo. Hayi. Hayi ngithuthula kakhulu. Nazo. Manje ke njengoba sisika nje sithe masihlanganisa ngayizwa lensizwa ukuthi yabamba amnandi hayi use right akantu ngathi hayi nansizwa ngasokuthi hayi no ake sihlanganiseni iqembu sizibize ngamanxele. Yebo. Okungajwayelekile ukuthi abantu phela abantu angathi uyazi ukuthi emhlabeni nje kunosuku olugujwayo kulapha ku-August angazi ku-August bani Yebo. okuthiwa usuku labantu nje abasebenza ngesandla sobunxele. Umuntu wenza izinto ngesandla sobunxele menza into uyadlulela kunabanye. Oh yeah. Oh yeah. Mebazi ubaza kangcono kakhulu kunalo wesikole. Okay. Yabona menza into ngenxele uvela yenza indlela ngoba nalezi ginqi uzwile izinkingi zikhala. Ngizwile manje. Zikhale into ebuhlungwana. Futhi basazowaza phela Futhi yebo nabanye abasafuna ukufunda. Yebo. Angazi siyazama Nkosi yami asikafiki la siyakhona kodwa umbona ukuthi kuyoba umqanzana ufinyela kulento yadibanjwe la. Yeah. Ayingeke la ngeke. Basazoyizwa phela abantu Yebo, ngoba uyabona zidlaliwe zona. Hayi zidlala. Zidlaliwe Besixoxa indaba. Yebo. Yebo. Kakhulu. Yingakho sithele nje amanxele. Yebo. Umsebenzi wethu njengoba usuqeda nje Yebo. lapha nje ngasekupheleni kwenyanga ayisawudedela bazobe bewuthola abantu naseyidolo. Cha, siyajabula. Hayi siyasebenza. Nesebenza. Hayi siyasebenza. Ngabakahle manje malume laxhumana kanjani? Ngizothi nje mshana kimina nginesiphiwe esisimanga ke kufanele ngisho abanye abantu asebevele benama CD athi umuntu ngicela ungisize ungifundise lento oyibambayo angazi ukuthi ubamba kuphi. Lensizwa ihlala eCape Town eStrand. Yasuka eStrand ngonyaka odlule ngoSeptember yathi bhuti ngiyehla ngiza kuwena. Yebo. Ubani igama lakho Nsizwa? Hayi ngukhanyile. Angathi kune lapha ku WhatsApp kune group yabaqophi kuthiwa abaqophi fans. Yebo. Ngiye ngibona ke beshintshisana ke bekhuluma ke ngingaphenduli ngibingelele kuphela mase ngithula ngifuna ukuthola izimvo zabo. Yebo. Ayi ngithe ngimuzwe esengifonela ethi hey ngicela ukwehla ngize kuwena. Wafona njengokhanda lenja nje. Wathi nje ngicela ukwehla ngize kuwena ngifuna uzongibambisa lento oyibambayo. Ngibamba ngendlela ehlukile hayi wafika ayisabamba. Nazo. Zabamba konke zabamba hayi ngamuzwa ukuthi hayi uqondile umnandi. Yebo. Njenga nalomdlalo engiye ngwenze njalo lapha ngasekhaya ukuthi asibuye emasisweni la kusokuhlangana khona uMaskandi Yebo. ngwenza unyaka nakulonyaka ngiyawenza. Yebo. Wafika kunalomcimbi ngafika ngathi hayi angizokufundisa uqala ubone wabona ngamphendula inhliziyo wabhlungu kakhulu mase ngidlalile. Ngaze ngithi naye asihlanganeni sakheni ke igroup nje iqembu ekuthiwa amanxele. Yebo. Nayo lensizwa uCamladies nabe ilungu ingizwa la emoyeni yasethi ngithina bhuti hayi nami ngicela ukuthi ngangizocosha asihlanganeni bafowethu ngoba uma ufihla ulwazi Yebo. uma usufile ufanalo abasala ngemuva bazotholana. Nikeza ulwazi ungaligodli ngoba ulwazi luyafundisa liqhubeka izibanga elide. Mina mangifa manje ngiyazi ukuthi bakhona abasele nalesandla abaqhubeka nami ngisithole kwinxele kaMgquzulu. Asuka madoda. Uthathe iqhele futhi. Ngisithole lapho. Yebo. Na izahlangana nje wathi kwaku 1994 wathi wena mfana udlala kamnandi kakhulu awuze la. Yebo. Sahlangana. Wathi hayi awubambela ngangithi ngihlele egoli ngangihamba ngiye egoli ngithi ngilele ehotel ngibhukhela ihotel angithathe ehotel angihlalise eflatini kwakhe. Yebo. Sishaye iginci kuze kufuna ukuza ngithi nayi sengiyolala athi hayi ngeke ulala. Nazo. Ngifuna sadlala iginci kwayinto emnandi nami ngize ngifundisa umfana wakhe nabafowethu baningi abanye abakhona Thwasa lekhansela. Thwasa lekhansela abaphuma kusona isandla baningi nje. Ontombi emnyama. Yebo ophunyuka baningi nje ngoba uma ugodla ulwazi ubulala isizwe kanti uma udedela ulwazi basizakala abaningi.
Ngizwakala. Nzimande ngizwa kahle. Cha manje abasizo abantu lesizwe. Kunjalo. Badlalile phela. Awubani yebo. Sazobuya nje sicoxe nabo umbukeli kodwa nje ake uthokoze izwe nje lengoma enye ingoma abayidlalile. Thokoze. Woselukazi wey Komingane ngabethanda Komingane ngabethanda Nina nithenga le kanjani na Nina nithenga le kanjani na Nichithe imizi yabantu Nina nichithe imizi yabantu Vele manjana laba bantu banomona Vele manjalo laba bantu bayayichitha imizi yabantu Badlali mona Vele manjalo laba bantu bayayichitha laba bantu bayayichitha imizi yabantu bayayichitha imizi yabantu Badlali mona Azatsha ngitshela inyama ngiyahlaba phansi madela matatela phela amakhono isifoto sofuthi afuza silalo fuzela mfuzisa ingane ubelethi ifondo emhlana awu madela lahlaba inceleni kaphi madoda ngihlaba ne-university la ngihlaba khona abafana uthini lapha enceleni kama-pages Hayi mfana hayi ngikufundisa uyazi ukuthi nawe yimini lecture yakho siyahlaba nje uthini communities Sikwazela ibhece nje wemfo kaNzimande. ugubhu lwami uhlelo lwamabhinqa Awu pi. njalo njalo yebo futhi makuyileli langa ke uyilanga nje leginci ke kuyaziwa Awu ke bakithi ke nje ngoba yebo laba bantu. ngayiphethe iginci Yebo. basuka sebengena nje ngembobeni ekahle kahle isibonakaliso sasithe bancishwe ithuba abantu okufanele ngabe bathola ithuba Oh yeah. abantu yebo. beginci Kunjalo. manje ake kuvele leli thuba akuvela insizwa nesiginqisayo iculiyo kwesheli ihamba okhalweni Awu kodwa bakithi Yes. Nkosi. kwase kuzaleka lolu Yebo. kwase kusho ukuthi ke phela nonomkelemane osiginci ke bakhona phela ngeke sibalahla wathi bona ngibaphethe nje oyihlo laba siyaxoxa injalo nje indaba ngicela ukubuza nifisa ukulibona iqembu lelamanxele likuphi nje mina ngingathi uma ngaba
baba umsasazi uma ngabe kungase kwenzeke kulokho esizama ukukuveza sikuveze kubantu okokuqala nje sifisa ukuthi sikuvimbe noma ake kuphela ukuthi abantu abangamanxele bakwazi ukwenza lutho ake siye ukuyiseka akukwazeke ukuthi bayakwazi ukwenza into bephumelela and njengoba sikwenza sifisa ukuthi liqhubeleke lize liyofikelela ezingeni elingabe liphezulu kuze kukwazeke ukuthi nabanye abantu abangabe bangamanxele bayeke ukuba nale Ukwesaba, ukuthi mina ngisho ukuthi ngingeke lutho noma ngakhe ngempazamo noma ngephuthe lenzeka ukuze kube kukhona mina into enjalo lesizama ukuyenza njengoba sakhe leqembu lamanxele ukuthi ake siqoqane sodwa njengoba sikhubazekile nje ake siyokhubazeka sivele kubantu senze into ezothanda uba nomehluko injani Mina ngithi nginenhlanhla kabi njengoba yinxele. Habo, hayi makwabo-ke. Lo suku lwamanxele umhla ka-13 August. Ngisho ungangivusa ngilele. Ukuze nje ukuthi kambe usuku lwamanxele lunini. Ngikwazi kahle. Angikhohlwa yilona. Kodwa ngikaze ngizwe nje kuthiwa kukhona usuku lwababamba ngesokudla. hayi ngena kuzo zonke ngena kuzo zonke mina yodwa ngiyikhabeke ngikwenza okunye ngesinye okunye ngibuye bake bangibuza nje ku-Facebook bathi siphisandle ngesisebenzisayo bathi siyaphikisana lapho Stella manje asazi ukuthi usebenzisa sibona ngelilanga ngathi ubhizi esinye naye isebenza zonke kimi kodwa kakhulu phela yilesi kodwa nje isebenza zonke Hayi cha kuhamba kahle awazi amanxele. uthi ukham ladies ufisa ukulibona iqembu likuphi yena Naphesha kwelwa nje uma kungenzeka. Yebo. Bake befike bebone nje into ethe ukuhluka. Yebo bantu. Ethe ukuhluka. Beke bebone nje amanxele ebangisene. Yebo. Ngoba ngibuke endaweni eziningi ngoba kunezinto eziningi engeke ngiqaphele nanokuthi ngesinye isikhathi ngihlangane nabelungu. Abelungu bake bakhombise ukumhlonipha kakhulu umuntu oyinxele kunabantu bakithi abantu ishona. Abelungu uma uyinxele kuba nezinto eziningi abayibuza zona. Futhi kunezinto kusho ukuthi kunemfihlo bona bazi ukuthi khona kumuntu oyinxele. Ungenzeka. Base ngokuthi nje kunentombazane yomlungu eyinxele engayifundisa isigini. Abanye bayazi ekuthiwa uBronwen Glatcheft. Ucula isiZulu, nesixhosa, nesishona, nesiswahili. Yabo. Ke ilime ngalo. Inkinga yomuntu. Bayazi ke ngifisa ukuyithola. Njengoba senila kwagogo. Sithi kwagogo la. Sithi kwagogo la. Njengoba senila abamaphepha nemsakazo. Bese nibazisile ngalolu hlelo lwamanxele ukuthi hayibo naka amanxele asefikile noma nithe hayi asiqale la bese siyabazisa ke. Hayi sithe asiqale la. Ngoba phela awukwazi ukuyotshela umuntu ngaphandle ungakayi kagogo. Ufuna uqala kwagogo ufuna ukukhothama emsamo. That's all. Impepho mesibanga uphuma. Ngiyathanda ukuthi ke hayi sekushunqile kagogo ke sengenza ukuthi ngoba sinemisebenzi esinayo nathi njengoba abagqophi nje isidi yabo iseyidolo ethi uhulumeni lapho abantu khona betoyitoya beshisa amakliniki bashise imigwaqo bashise izikole umuntu uhamba uyofuna ile kunjani uyofuna mhlambe umgwaqo noma ufuna ugesi uyoshisa isikole mase sishila isikole lokho esizongena kusiphi uzofunda phi ingane angithi yabo zonke ngikhuluma ngalezo zinto ukuthi uhulumeni uyakwenza ngamandla akhe leminyaka sikhululekile mincane kakhulu yabona nje manje njengoba sikhululekile nje leminyaka emincane kangaka ubandlu luhlale ngaphezulu kwekhulu kwamakhulu eminyaka ngeke ngalamashumi amabili eminyaka amashumi amabili ukuthi songathiwa wonke umuntu wenzele kukhulu kakhulu manje uhulumeni ngesathi beshisa lemigwaqo beshisa imitholampilo beshisa izikole ngesathi uhulumeni angathi baphoqa uhulumeni ukuthi akabuye labo olungisa bona kuthiwa ngalabo abangakatholi nabo abasalindile kuphela ukuthi nabo kufanele bathole isho njalo ku-album ziningi ingoma eziphakathi yabona nje angazi khona la ngithi khona funda mfana wami mdikadika uthi mase ufundile
ufundele ukuba umsakazi khona nami ngoba ngithola ithuba lokudlala emsakazweni ngoba Hayi, abanye baba, basadlala bathi, emsakazweni. ufundele ukuba umsakazi Ufundele ukuba umsakazi. khona nami ngiyothola Yebo, ithuba kodwa lokudlala. ngothola ithuba lokudlala emsakazweni. Ngoba ngisadlalwa phela emsakazweni. Angazi ngona kubani. Hawu, Ubani engamonayo. Hawu kodwa Ngoba phela nzima. ngithuke umuntu Kodwa phela. bakithi. Shayela intambo. Izwakele futhi ngiyayidlala ngempela. Izwakele. Yebo. Ngiyathanda kanjalo. Yebo. Injalo. Ngiyathanda kanjalo. Sishuthele phela ilokuzane. Oh, khuleka. Lokho kuthiwa yini i-PVD Oh, Hayi, ngithi uyabona. Ngoba phela Hayi, malume wena umsakazi umzele. Ukuthi nedi nje ungaphe TV lini. Yeah. Nedi ungaphe TV. Ngize ngisho ngithi ukhona umkelemane nombali bangidlala kugubhu lwami. Awukona bakithi. Indlapha eziphakathi nje zithi ukhona umbali nomkelemane bangidlala kugubhu lwami ngoba ugubhu lwami yona ke lusabalele emhlaba Hayi jikelele. jikelele yebo jikelele. Umuntu wase-America nje mabevela bagubhu vela bakuthi awush naba labantu. Cha phela ngithi yikho kuze kungaveli ukuthi sisiteshana esincane. Oh, Ngoba yeah. manje sisuke bese sivela jikelele. Yebo. Bese kuyagqibeka lokho kubuteshana okuncane. Hayi akubona esikhulu kakhulu ke. Esikhulu kakhulu lesibanga nabanye abazitshela ukuthi bakhulu. Kodwa Into engiyithanda ngaso yinye. Idlala umculo wethu ngokwanele. Enhlakeni zonke isicathulo uyasithola. Makunemicimbi yemigcaco uyayithola. Uze ngoba ikhuphula ukuthi isiko lomuntu omnyama noma lomZulu lihamba kanjani. Yebo. Hayi, cha kulungile. Hayi ngimzile Manxele. Hayi. Injalo nje. Mbukelo wami lapha ekhaya sisazobuya ngempela sizoqhubeka nezinsizwa lezi ake ngigijime ngempela ngiphinde ngiwalande wona qobo impela Manxele ashaya ingoma yawo afika sishayela yona la zashiki nakho. Phela kwemba ngomkhona nokho ntombi axaba nomkhona nomkhona zambiza ngebhenki beyambiza ngomthakathi. Ngangilebela sendwele zalo wethu. Thulula lapho kufethe sofuthi. Ematatiyela ngibuya khona nsizwa.
Usikole kusasa lakho wemntanami usikole kusasa lakho awufundele mina Wacha kusisifoto sofoto uyafuzisa sibani ufuziseka bufuzisa ingane ubelethe ifongo emhlanje ezansi amatateni lapha engiqhamuka khona we yezazakhani iziginqa emhlabeni hayi makuthi Yithi amanqele. Uyithi amanqele noma kanjani? Noma kanjani. Bathi sikhubazekile. Angipesheni umnana kapaka impesheni phela masikhubazekile Hayibo, ilethe wehulumeni inganisekhe okhintela. Ngize bebonke inkosi yomasikande ethile ubani inkosi asizwanga. Khona sizakhothama kuyo. Webani. hayi ngesaba kangiyazi-ke lapho Siyafunda isikole wena wana kabafana. Ungijathaza. Hayibo, wemntanami. Ngiyaphinda ke mbukeli wami lapha ekhaya ngiyakubingelela ngiyakwamukela ohlelweni lakho olithanda kakhulu ugubhu lwami yilo-ke leli ithemba labaculi selingaphakathi ngempela intshisa amabhodwe uhlelo lwamabhinca bibi yebo sihlele iy'nsizwa lapha zingamanxele lezi nsizwa zo yebo manje ngifisa ukwazi lapha Mphephethu ukuthi uma ngabe amanxele seniwalungisele yini idizi makwenzeke efuneka idizi mhlawumbe senimi ngomumo lokuwadizela amanxele Hayi angifuni ukuqamba kwemshana. yebo Langa. Asingadlali. Cha ngeke ngize ngidize. Imsakazo yona ngokwayo ngokudlala umculo iyasizakala ngabaculi. yebo Ukhona nje njengoba nje usakaza la kuthiwa sakaza kuswele kuseni kuze kushona ilanga. Ungekho umculo, kungekho ngoma ozoyidlala. Lungashona amathomile kwena ulimi ngaba ngoma ulimi. Uloku ukhulume njalo. yebo Ngidona ukuthi ke cha ngeke sidize. ya Ama befuna bengafuna ukusidlala basiyeke. yebo Kodwa ngikuthandayo lukhona ugubhu lwami luzowaveza amanxele. yebo Uzowazi futhi umuntu yabona manje sesikalela kwagogo sakhothama emphepheni. Yebo. Sokuphelileke. Usevele wonke umhlaba useyazi ukuthi amanxele akhona yebo azo i-album yabo seyiphelile lapha nje ngasekupheleni kwenyanga izobe siseyitolo. Yonke into sizozenzela. yebo Mawukuthi khona lofuna ukudizelwa shemba nje siyaxolisa akaxole asidize ngoba umculo mangabe umculo udlala umsaze edlala umculo uyingxenye ukuthi angathi uyazi ukuthi emngcwabeni mangekho umculo kusuke ngewona umngcwabo makumcimbi kusuke ungewona umcimbi mangabe ungekho umculo nje kuyohlaselwa insizwa ziyahuba kuqala zihlangane ukuvusa ukuthi la siya khona siye empini yebo manje ke uma ukuthi kufanele sidize ayi mina nje ngithanda nokubonga nje inkosi yethu le uClawudi lo the hayi ake kudlalwe nje umculo wakithi u90% omculo walakithi yebo noma ke lo 90% ke ukhetha eminyango oh ngoba kukhona la ungabunga ngenhlobo yebo ukhona nenhlobo ukhetha nenhlobo ezithize zomculo Yebo. mangathiwa nje lalele lo mculo wethu kaMaskandi udlalwa mhlawumbe ngomgqibelo mhlawumbe phakathi nesonto uzothola ingoma ezintathu noma ezine yebo kuphelile kanti yini inhloso ngoba phela inhloso ukuthi umculo wethu udlalwe wonke yebo uma sikhuluma iqiniso ke abantu abaningi bazondeke cha mina mawungizondela iqiniso
Akunayinkinga kulungile ngalifela iqiniso ngoba lento yokudiza iyona lento ebulela abaculi. Kunabaculi abadumela ngoba bediza. Yebo. Mhla kwaphela imali yokudiza bayapi? Bayafa, biyaphenda bayapi. Yebo. Thina siyohlala mina njengoba ngiyimina njengoba amanxele eyiwona nje. Ayohlala eyiwona engadizi. Yebo. Ngoba kufana nentombi izoqomela uthando lwemali. Mase kuphela imali lapha iyabaleka iyasuka. Kunjalo nje. Nomsakazi kodwa umdizela. Imali uma ungasenayo akasondeli kuwena. Uzoya kuloko ekukhwazana kwi-radio ethi sibanibani. Ngoba imali injani? Ayisekho. Hayi. Ngizile nje manje uyabona uma ujwayele ukuphila uyayazi lento Magumede walamba wena uyafana nami. Yebo. Uma ujwayele ukuphila ulambile. Yebo. Asikho isimo esikuxakayo sokuphila usho ungathola umsebenzi manje mawuphela uqeda ufane nje nabantu obukujwayela ukuphila ngendlala wena Angithi uyabona. ujwayela ukuphila ngendlala awufani nomuntu ojwayela ukubusa lapho kuphela khona umbuso ulamba kubona wonke umuntu Ukuthi lambile. Wangithi uyabona ke. Angithi uyabona. Kufana nengane zesigwili. Yabona ingane yesigwili. Mase imali engasekho kubo. Uyambona kanti mina benginje isituwane ngithatha uphuthu ngifake lapha ngithela ushukela ngithela amanzi. Nazo. Ngigovuze ngidle ngeke ungibone endleleni kodwa ingane yesigwili mase kulandiwe kubo seyiphelile imali iyacaka ukuthi ayish sokulakele lapha. Yebo. umabhadi Ubabale ibakithi. yebo doda Hayi cha kuyazwakala manje ke ngifisa ukwazi lapha ukuthi amanxele wona yini le ezowenza ukuthi aqhubekele phambili noma enza ukuthi aqashuke kushune okuyiwona osudumile njengamanje noma abantu okuyiwona abawuthanda kakhulu kulezi insuku ayomaluba ukuthi akaze yazi. Yebo. Uyabona thina nje into esiyiyona sinaloku kuziqhenya ngokuba yithina Yebo. nokuthi singaba kuphi. Yebo. Yabona ngoba singaba ngapha enzansi nje akekho ngashintsha. Yebo. Ngisho noma sengifile ngiyidlozi ngiyoba yidlozi la ngapha enzansi. Hayi bakithi kodwa Asishintsheki thina awukho futhi ushule singakwazi ukudlala cha. Yebo. Kodwa sithanda lo wethu asifuni ukufana nosibanibani. ngiyathanda lapho mina Asifuni ukuba wosibanibani. Ubani uzoba yimi mase ngizoba womunye umuntu mina. Yebo. Oh hayi cha mntolo ngiphendulekile osibalwana. Hayi kulungile. Hayi ngathi manxela nizocula noma niza ini akusawatholi kahle amanxele noma Ukhulu ayikho enye into ekufanele ukuthi esilethe kubantu. Yebo. Silethe nje ingoma Yebo. yonke. nazo Ngicabanga ukuthi bona oshuni behlukahlukene kukhona mase uma usuyithola i-album yamanxele Yebo. uyokuthola nokunye obongakulindela ukuthi kanti amanxele ayababa kukhona siyakuveza kona kodwa kuphela siyayidlala nalethu ukuthi into ake sivele thina ukuthi siphi la sikhona. Yebo. Futhi nokunye ke ukuthi sivusa esikubonayo bakuyalala akungalali sikhona. Umzimande mdala kakhulu sewubaba. Abantu abebedlala mhlambe lo line ababadlalayo sokuthiwa abasekho. Kuthiwa mhlambe mawuqhamuka kuthiwa we wazi wadlala esiqada. Silapha esiqatheni ke thina siyona. Yebo. uthi umuntu kimi mfoka baba ngingakacabanga nje ukuthi ngeke kube umsakazi eyesiginca ngisasihalela ngoba lo ngasithanda sona ngisithanda ukuthi ngisibukela kude kufika nje umuntu futhi ngicathula umuntu ayigula ngekhanda ngoba azange sibe nengxoxo wafika kimi wathi uma usufuna isiginci uboya kulabo baba laba abaphuza utshwala abahlala lapha elokuzaneni ufunde lo mhlobo uyothola isiginci ke esiphilayo ukuthi labo baba banganakiwe washo labo banganakiwe uthola isiginci esihlukileke lapho ke esiphilayo ungqowazo waqeda futhi wahamba angilindi ukuthi ngiyamphendula akakhulumi lento ngoba ayibona ngisiphethe uyayikhuluma yedlula waqeda wadlula wahamba manje ngikulento ukuthini lenethi nifuna leso siqatha leso lapho uyabona nje mfokalanga nawe mshana Yebo man. uyabona kunale micimbi ehlelwayo eminingi kuthiwa ama-festival omaskandi nibani Yeah. yabona mangathiwa hamba ubuke into eyenziwa laphaya Yebo. umculo omaskandi bayaqhubeka bayawubulala tu My. ngoba umthatha kanjani umuntu ozabamba isiginci abeyaguye ngaso athi uphethe induku
awukhuyi ngesiginci ugiya ngaso usibambela Yeah. usho kanjani ukuthi wayibamba ungayibambile ubanjelwe abanye uyibambile Yo. bese kuthatha umuntu abantu bathenga ama-CD umhlaba wonke Yeah. bahambe baye kwi-festival bakhokho o-200 and 120 Yeah. beyongena kwi-festival beyodlalela lama-CD awadlala lapha emotweni awadlala ekhaya Okay. yini ngingathatha ke kuthiwa nje okay mina nginesifiso sokuthi noma ngabe ubani othanda ukuhlela ifestival Yeah. akasimeme siye siyodlala iginci lobo abantu abasuke bemenye bethu badlala iginci agibele yedwa stage ngaphambi ukuthi agibele neband kuzwakala ukuthi yini la iphethe esandleni ngoba abanye badlala kanganje mase kuthiwa kuvele umuntu ethi nqunqunqu mase kungena ama-keyboard ingene iy'nkosini kuwe embozwe mase kuthiwa mfune phakathi akuvuthiwe kumhlaza Ay, bakithi, hayi. Namuhla la. Mina ngeke ngibe nenkinga-ke nje uma kuthiwa kuyamayima ngike ngiwadlalele mina amaqembu amayimana mase kuthiwa kuyomayima ngithi cha yebo sasidlalwa yimi impela isigini kodwa-ke nithathele omunye umuntu niyomayimisa sona ngoba ngikwazi ukudlalela i-CD ngiyakwazi ukudansela i-CD endlini ngilifake kuyedwa uma ngabe ngifuna ukudansa yini sekufanele ngiyodansela umphakathi manje kufanele ngisishaye uma ngabe ngizosizwakala isikhala ngaleso sikhathi hayi kuyezwakala mbukele ekhaya ngikhona ukuthi usajabulile sihlezi nabashayi bey'ginci-ke yini onye ungayilindela yikho ukuyiqatsha ngazo iy'ginci kuyasijabulisa-ke lokho ngoba sasi sibone ngathi kuyacisha bantu yebo. kanti sasikhuliswe yikho kunjalo nje indaba mbukeli-ke ekhaya njengamanje-ke ngikunikeze nansi ingoma le nsizwa le ngikunikeza yona iyithwasa lakhe unzimande wabagqobi ngikunikeza untombi emnyama ushaya ingoma nje uthi mzala. Sengiyabona
yilo lolu hlelo lwenene elithandayo ugubhu lwami sihamba namanxele sinenkani-ke Kunjalo, sinenkani bakithi. phela bayaziwa amanxele ukuthi kusho nje ndukwini nje kuvikeni nje Nazo-ke. bayinkinga nje bayaziwa Hey! ngakithi-ke ngakithi-ke emagumede kwakwangenisa into yokuthi makushawa induku kufanele fike nishaya ngasikhathi nifundisana ehlathini kodwa kwakwabafowethu esibelamayo nishaya bese nishintshe ubhoko libambe ngapha ugadle ngalesi ulushintshe uyabona nifundisane isinxele ngoba manje kufuneka lobu buchule Oh, ya. bakhona futhi abadala babegcina sebekwazi ungagcina uyitshela ukuthi inxele kanti cha usayifundisile wakwazi ukuthi kuvikwa kanjani ngoba kufuneka lobuchule bamanxele Yebo. siphethe wona-ke namhlanje Hayi cha. khona futhi into eyayishiwo ngamanxele ngiyayicisha namhlanje lento kuthiwa amanxele alikho ikhehla lenxele kuthiwa amanxele asheshe ukushona yabona ayikho leyo Hayi, ayikho phela ngabe inkunzi yempongolo ayibekwa kubokokhoza ngabe ayisekho namapetshisi usayekhona angithi Yeah. nomapetshesi usakhona namapetshisi ukhona uyingxele usakhona phila mapetshesi saka manje ngitshelani ajabula kamanxele-ke ukuthi wabona baye bathi abanye manje-ke lagibele eceleni liyawa Liyawa. balilele mali zaphenduka lifanele livuke liqala livuke amajona bese lilala ngololu hlangothi iziningi nje izinto ezishiwo kuwona Hayi bo. Awenzeki lezo zinto. cha zenzeki angilele ngiyaphenduka kahle nje ngiphenduka Yeah. kuthi ngize ngiphenduke ngiguqe kuyimanga ngilala cha ungathi uzothini ubamsibani ungathi uzothi hayi makulele nje kuyaphenduka ngithi sithando sami sekhona abona akaphenduka yedwa ungathi khona umuntu aphenduka eduze kwakhe Kanti futhi- obizwa kamnandi hayi njalo nje siyathokoza kakhulu Yebo, hayi, siyathokoza kakhulu kuzokwenzeka abantu bafise ukuxhumana namanxele yiphi indlela elula enitholakala kuyo noma enizotholakala ngayo singatholakala enambeni yami nako Facebook bafowethu sinama page lapha ko Facebook eyami abagqobhe fans Yebo. ku Facebook bese kamfowethu isifede sofudu no communities kanjalo Oh. kodwa ke mina ngicela ukusho inamba kuqala abangazosithola kuyona mase kuyimanqa ke abafowethu besho inamba esitholakala kuyona mawufuna ubhuka amanxele ungakayisho nje inamba usuza kulento ethi ngiyayibuza nali igama selingelile book amanxele uma ufuna ukubhuka amanxele ke mezofika azokudlalela awadlali nge-CD abambe iziginci bukhoma kodwa bakithi ukuze kuzwakala ukuthi yini la iphethe Yebo. asilinganisi asilingisi Yebo. asiyona ikwayi yebo sidlala nje bukhoma mshana Yebo. inamba ethi nibambe la nifike nibambe la asisho ukuthi hosh sibambe iginci nje bukhoma Yebo. inamba ethi 083 Yebo. 672 7792 083 672 7792 uyothola lapho nje mawufuna ukubhuka amanxele azokubambela iginci bukhoma Kabi. yebo awuswani madoda umoya wami uyangitshela nje ukuthi khona bazowabhuka amanxele abantu Kunjalo nje, uyangitshela ukuthi zizozwakala intininize ey'nkalweni ey'ningi ey'hlukene Yebo. Hayi cha kuyezwakala. Sijabulile kakhulu ke insizwa zamanxele yaphela ukuhlala nani. ama-Facebook page abo athini Uyatholakala i-Facebook page uyatholakala uCome Ladies siyatholakala isifede sofudo fans Oh, isifede sofudu. isifede sofudo Naso. ucome ladies lona impela kacome yebo Come Ladi bakithi. awu madoda safunda kanjalo phela uqambe igama ukuthi ukuze ukwazi ukuthi bambe ukuthi ibhalwa kanjani ubese nje wawunenkinga yabo ubeca ubeca use. usawubamba lapho ku WhatsApp futhi ikhona i-WhatsApp group yabagqophi awufuna ukwazi ke ngamanxele uyakuthola futhi ku WhatsApp group yabagqophi kuzo lezi namba Okay. Cha siyabonga kakhulu siyajabula ke. okamdla kodla bakayise sijula somkhonto sondaba ojama nosenza ngakhona usiyavalelisa unishiya-ke nenduna ngoba uzohamba nenkosi Yebo. kodwa kamanxele Insizwa wakavalelisi evalelisi yebo.
hayi babukele emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nje sibe la kwagogo sothunisela impepho cha yonke into ngeke sishintshe njengoba simnyama nje siyo empepheni noma sezikhona ke izinto ezigudlula abantu ukuthi basuke entweni zabo kodwa cha thina ngeke sisuke nisale kahle siyanithanda nonke nithenga umculo wamanxele ngethululavu nithenga umculo wamanxele nithenga umculo wabagqobhi sifethe sofudu come ladies ngoba banama CD nabo ngokwahlukahlukana siyanithanda nonke cha siyabonga kakhulu Mthimkhulu nami kakhulu ngingathanda ukuthi ngisho ngithi nisale kahle babukele emakhaya niqhubeke nisithanda kanjalo niqhubeke nilikhonzile njalo ugubhu lwami liyosoloko liniphathele izinto ezinhle njengoba nibona nje ngaso sonke isikhathi futhi ngicabanga ukuthi ngaso sonke isikhathi kuloko kuvela into entsha kunjalo ngingathanda kakhulu ukuthi bangenza futhi olingese sebaze babone ukuthi baqhubeke njalo-ke sicela bakhombise uthando lwangempela abantu ngoba uma ngaba bebangakukhombisa uthando lwangempela abantu bayothenga amanxele endleleni ngo-R10 ngababuye bawabone ngoba sobe singasenawo amandla okubuya futhi uma ngabazojabulisa izwe kodwa madoda siyabonga sambe mntwana kodwa mina sekuzoshona ngoba sekuvele naqeda konke kade ngithi ngizokusho kodwa nje siyanithanda babukele emakhaya yebo kilerata kalirato lalapha madoda laliranza hayi siyabonga kakhulu insizwa zamanxele malume ake ngicele phela Nzimande ngiyezwa impela uthi kukwagogo la kodwa phela abashana basikhulumile yabona ngithi ngiyacela malume kwancube bakithi ake belibambe itoho inhlanhla zishiye malume ungahambi lazo kuphela hayi ngishiye ngizoshiya mshana ngishiya mshana Umulelo wami sengihamba ngempela ke mina ngiyakithi manje kwaGumede Tina ngizohamba nomalume phela ubaba wami akamkweleti uncube phinde ngizokushaya nengoma emnandi efike yashawa amanxele phela kudlalwanga ngesikhathi kufikiwa la ubumnandi bodwa nakho Usacela ulungane siyacela ushintshe ubenza sicela usizo uyalimala umculo wethu uyalimala umculo wethu siyacela ulungane siyacela ushintshe ubenza usacela ulungane siyacela ushintshe ubenza siyacela ulungane
Thank you.